Yeah, wenda watili amilungsitelo muntu wami Lezunda wezinsitile ngizoyiphilisa ngombayimbayi Indaba ezinsitela wena Yeah, wenda watili amilungsitelo muntu wami Indaba ezinsitela wena Lezunda wezinsitile ngizoyidubula ngombayimbayi Indaba ezinsitela lezundaba Lezundaba ezinsitile Lezundaba Lezundaba ezinsitile Wena Lezindawo ezinsitile ngizoyidubula ngombayimbayi Indaba ezinsitile wena Yabona lezindawo ezinsitile ngizoyidubula ngombayimbayi Lezindawo ezinsitile ngizoyidubula ngombayimbayi Lezindawo ezinsitile ngizoyidubula ngombayimbayi Yedubula wembayimbayi Ayi wembayimbayi lezondaba Indaba ezinsitile lezondaba Lezondaba ezinsitile lezondaba Lezondaba ezinsitile Mawuzwa kuthiwa khona insizwa ngithi mfana Yeah, mawuzwa kuthiwa khona insizwa ubhuti abadala Mawuzwa kuthiwa khona insizwa ibhole mfana Wemfana yethu amawa Mawuzwa kuthiwa khona insizwa ithenge mfana Frontali uyefana niya konke nakho nomungamnika lokho uthandwa intombazane lena yene ayene intombazane lena umuntu wesifazane lona kene akene intombazane lena bafowethu ngiyabingelela ngalesi sikhathi usikhumba STS umfana kadubazana udabuka phansi le ondi nonimahlikahlekana kule ndawo abathi senhlungwana ngaphansi kwentaba imbomela la ngikhona
Bafowethu ngalesi sikhathi ngithi anginethulele nanku umsebenzi ka 2025 ngaphansi kwegama uSikhumba STS. Njengokujwayelekile bafowethu mase kuyilezi ikhathi ngisuke sengifikile nami ngizokwenza lokho engikwazi ukwenza. Umsebenzi ke sisonethulela wona ialbum isihloko sayo sithi Is It True. Ngicisha abantu sebeke ba notice ke sike sathi Born in America sathi permanent njengamanje sithi Is It True. Ukuthi ke Is It True ukuthi kunjani nokuthi ini hayi ngicela ukuthi abantu becuthe nje ngedata. Bafowethu ngicela ningeseke njengenjwayelo YouTube, Spotify. Ngicela bafowethu nenze njalo ni stream ama million ami bafowethu ngiyacela nika kanjani kanti bafowethu bekuyilokho nje bengithi anginizele nakho anginakho okuningi nizokubona ipromo iyaphuma. Bafowethu abafisa ukungibhuka nabafisa ukusho nje okuthile ngiyatholakala enambeni 078 953 9400 inamba le ngizotholakala kuyona. Uma kukhona ufisa ukusho ngabe uyancoma noma khona ufisa ukusikhulisa kukhona ngiyayithatha ke imbono abantu mabengikhulisa kahle kodwa futhi anguthatha umbono womuntu osuke ezongiphoxa noma ezongehla. Uma uzongiphoxa nami ngiyinqekelele ukuthi ngivisana ungcono nguzibe ngoba mina ngikwazi ukuphoxa umuntu angideleli ngiyilento nje ngiyona njengoba naleni ngazi. So kuba futhi lokho benginizela nakho namhlanje siphilela lapho kuzosuku ngiyabonga.